Kulungile sondela mfowethu, sondela mfowethu. Oh, Hey bafo. uqhamuka futhi manje wena. Hey hamba kanjani bafo? Cha uqhamukaphi? Hayi futhi ngiphuma lelo kuzanene endlini. Ngiphuma le Ikhavela endlini. yami mfowethu. Mana bafo ehlisa umoya. Oti Ehlisa umoya bafo. asilwe mfowethu, asilwe mfowethu. Sizoxoxa lana mfowethu, sizoxoxa. Uyabona nje manje sekuphuma ekhavela. Mfowethu ekhavela manje singena kanjani? Hayi mina futhi ikhavela angiyazi nje sidala ikhavela angiyazi. Angazi ukuthi ukhuluma ngani nje futhi. Mfowethu mfowethu Ehlisa umoya bafo, ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Asinalo mfowethu. Uma usuphethe induku sesiyalwa kanti sizoxoxa lana. Uyayibona leyo nto? Umuthi kancane umuntu. Mfowethu. Ikhavela yami. Bafo ayizokusiza lutho indaba yokulwa kwamanje cela ungilalele. Cela ungilalele bafo Mfowethu uthi ngifuna ukuthini. ngichaze ngichazela mina ukuthi Ehlisa umoya. ekhavela Ngithola lo bafo lo. Ulele nalo lo muntu ohlekisana naye. Awu. Kanjani mfowethu? Ngabafica endlini angithi phela besijwayele bezizwana nje kanje. Shuthi ngolunye usuku mabe ngiyomvakashela. Hawu. Ngiyaxela umuntu lona akavula endlini. Hayi shuthi nami ngoba ngiyazazi zonke izikhiye. Ngavula. Mangivula hawu. Ngimfica nje uphezu kolokhuzana komuntu ohlekisana naye. Kuze njani wena? Phela lokho akazange ungiphathe kahle cause ngithi wena umfowethu. Shuthi mina ngamanye amazwi shuthi kumele ngijabule. Sesikanganani yenzeka leyo nto leyo? Sekunesikhathi. Ngoba ngokuchaza ukuthi bengisaba ukukutshela. Bengisaba ukukutshela. Mfowethu wamyeka umshaya kungcono. Bengingikwazi ukulwisana naye. Ufike kumina usuthi umshayile. Bhuti omdala, ingakho ngimbekele kuwena esandleni zakho. Ingoba ngiyazi uzokwazi wena ukumsolva. Iphi indlu yakhe iyona le? Iyona le, iyona le. Mfowethu hayi. Asiya ngakhona mfowethu sizwe ukuthi siyamthola noma simanyana. Oh ndoda. Khona odala insizwa. Ngathi khiwa kho umuntu la. Hayi. Uma singayithola la mfowethu ikuphi la singayithola khona? Hayi asambe. Njengoba kade usho ukuthi kuney'ndawo zaze. Ngizazi zonke indlela zakhe asambeni. Yiyo le? Iyona, iyona ngqo. Mfowethu kuhamba kanjani? Mina yimi nani? Hayi mana mana mfowethu hayi mfowethu sizokhuluma mfowethu asizile ukuzona mfowethu. Pho pho amakhamera. Sizokhuluma amakhamera mfowethu Hayi, ufakazi. okuthile mfowethu. Umfazi bani? Umfakazi. Umfazi bani? Ngani ngagcina uqhamuka uzoqhamuka nomfazi. Umfazi. Hayi, ayikho into athi athi ayigcini. Umfazi. Saxabana mina nawe sibanga ukuthini wena walokhuzana nomfazi wamfowethu. Pho ikhamera iyani? Hayi ukhipha ubufakazi. Iyazi Angeke. ikhamera kumina. Hayi sokhipha ubufakazi. Mfowethu wena mfowethu wena ulala kanjani nomuntu kamfowabo? Hey, akaze ngibambe ngenkani mina. Angiphiki ngakwenza lokho. Ngibamba ngenkani. Umshaya emva kwendlebe namanga. Umshaya emva kwendlebe. Base behlukene. Asizile ukuzolwa sizolungisa into esifunayo sifuna ukuthi lento ilunge nibe right. Hey baba sengibuye naye. Ngibuye naye phela nangu. Uye la ngqo. Hayi asizile ukuzolwa mfowethu. Mana mfowethu mana mana. Oh ma. Ma ma ma. Asizile asizile ukuzolwa asizile ukuzolwa madoda. Asizile ukuzolwa madoda asizile ukuzolwa la. Sizo sizokhuluma. Asizile ukuzolwa madoda. Asizile asizile. Wena sihlale phansi sihlale phansi madoda Hey kakhulu. Asihlale phansi sikhulume lo daba. Asihlale phansi sikhulume. Asingalwi. Asingalwi. Asingalwi madoda. Mfowethu omyeka chaza mfowethu omyeka. Asingalwi. Asihlale phansi sikhulume kahle madoda. Hayi mdedele mdedele. Mdedele mdedele. Hlala phansi bafo. Bafo. Asizile ukuzolwa. Mfowethu asilwe.